ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu akithi iPhilippi amaNazaretha. Bantwana bakaNkulunkulu, akekho besazi ukuthi sizoza kule nkonzo yasemini ngendlela izulu ebelina ngayo. Kepha-ke ubaba mkhulu balo msebenzi waqala uyena uthi hayi uzophinda uphethwe uyena waliselimisa izulu. Ngeke wakwazi ukuchazela umuntu ongelona eNazaretha ngobuNazaretha. Ubaba mkhulu namhlanje umisile izulu. Akekho benda senalo ulwazi ukuthi sizophumelela sizofika la sizovala lo mhlangano wendaba eKenani oqala womkhulu wayesevala womkhulu uyimisile ke imvula kodwa hayi uzovala uye lo mhlangano. Lelizulu lisuka izolo belonke libheka nje eminyango. Busuku lonke belibheka belingayekile ukuna belina kakhulu. Kepha ngoba leli bandla lasungulwa mezizulu lomhlaba ukwazile ukulimisa izulu. Wasethuma mina ukuthi phuma mfana uyobaduduza babebone wena bayophila. Babebone wena bayoyithola ibusiso. Bayofika emazweni angakubo basho bathi simbonile uThixo. Indaba kaShembe into ngayichazela omunye umuntu. Ngoba nathi siyayichaza nje kodwa manje nathi siyichaza kuhambe sambe kube khona la siphela khona. Njengalolu suku namhlanje bengesenalo ithemba. Kodwa ngiyabonga ngoba uNkulunkulu usikhumbulile. Unani uvele mafi
Ngithule baba ungayisho. Kwabe siFilipi 1 verse 3 to 5. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekunxuseni konke kwami konke ngani. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani. Nginxusa ngokuthokoza. Nginxusa ngokuthokoza. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela ekuqaleni kuze kube manje. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngiyabonga baba. Kusi izibuzo. Ngibongeke nodokotela ababesibhekile endleleni. Lolu hambo olunzima kangaka, lolu hambo olungcwele. Bengibonga nabashumayeli abesikhathele umhlangano. Kodwa ngibabonga kakhulu abashumayeli abathola izishwa, abathola umzima. Abathola insimbi. Ngithi kubo bonke labo bantu inkosi izibabusise. Abathwele izitsha umphongolo wesivumelwano. Umphongolo kaJehova. Abayinikelayo kulo msebenzi kaShembe. Inhliziyo nangokuhlonipha umsebenzi kaShembe. Ngithi kubona baze bangaphila amandla zonke ikhathi uma besiqala lo msebenzi abawucela uNkulunkulu abapha amandla baphinde bayenze njengoba kade benzile. Nkosi babusise. Ngibonga amakhosi nabefundisi nebandla lonke lamaNazaretha. Ukusinikela kulo msebenzi noma kulukhuni noma kunzima. Osungifundela amahubo. (111) verse 1 to 3. Amakawe ngakathisu Ngiyabonga uJehova ngenhliziyo yami yonke emhlanganweni yasebandleni labaqotho. Mkhulu imisebenzi kaJehova iphekwa yibo bonke abathokoza ngayo. Umsebenzi wakhe ungukhosi nodumo nokulunga kwakhe kubi phakade.
Ngiyabonga baba. Ngiyakubonga uJehova ngenhliziyo yami yonke emhlanganweni nasebandleni labaqotho. Mikhulu imisebenzi kaJehova iphenywa yibo bonke abathokoza ngayo. Umsebenzi wakhe ungubukhosi nodumo nokulunga kwakhe kumiphakade. Ngiyabonga baba inkosi imbusise. Ngiyabonga odokotela abasibheka kulolu hambo. Abanzili thina benzela uJehova ubaba mkhulu uBhombela isitume samampondo. Umsebenzi wakhe lo. Ithi kubona inkosi izibabusisa. Bantwana baNkulunkulu lento yini nayiphiwa baba mkhulu. Iphatheni kahle ngezandla zombili. Akekho onganephuca yona. Ifaleni lapha kade. Okukhulu kakhulu lento yini manje sibonwa nawo umhlaba. Abantu bathululeka lapha imihla namalanga. Bazofuna lento enikiyona esingasayiboni nina. Bazofuna ubungcwele bona nina nisabona ubungcwele. Senifuna ukugcotshwa. Bayeza ke abantu bazokuthatha ke lobungcwele. Nosala nokugcotshwa nina. Angazi mase sidotshwe sonke ukuthi soba befundisa sonke noma soba abavangeli sonke noma soba abashumayeli sonke. Bese sishumayeza bamase sabashumayeli sonke. Bangena ke abantu bathuthuleka la. Bazofuna lento eseniyibalekela nina amaNazaretha la. Kodwa lento yini wena iphuca umuntu. Noyekelela nina ngoba senikhathele nje. Bayeza abantu ushembe abamukela nasihlabelo sakhe. Uphakama salela wena. Nina amaNazaretha ukukhanya kwezwe. Njengoba nibona abantu sebeza bonke la bazophelela la bonke abantu. Akushongo mina uthi ni ukukhanya kwezwe. Nisibane singacisheki. Sekufanele nikhanyisele umhlaba ukuze ubone emsebenzini emihle. Akushongo mina ukuthi nokukhanya kodwa kwasho umkhulu inyanga ezwe wathi sengubasile lo mlilo sengewona ukuthi bane ucisha manje lo mlilo ke usushupha nganga bonke abantu bafuna ukungena la nikhona yake yashiwa oba lento eqaleni niyayibheka into nishunyezwe ngabe senayikho bazongena basebeyithatha ikhundla zenu bese nisala ngaphandle isibambeni iqine ke nina enaba leqada nathola ukuthi nibe neyikhundla esontweni. Uyazi lokho ngisho ngani? Khona befundisi abavele einkonzweni, khona befundisi abagcotshwa ushembe, khona ukumehlula lapho, khona umfundisi ogcotshwa ushembe, khona umfundisi ovele einkonzweni. Bese shintsha ijazi lakhe kube lo mfundisi kaShembe. Basophanike nina befundisi, bangayithathi indawo zenu laba abavele einkonzweni. Ngoba bazokholwa ngokuqinile nangeqiniso. Ningakulahliyo kwenu ukholwa.
angisho ukuthi nikulahlile kodwa ibambeni iqini ngoba nayawazi intshumayelo yashumayela ukuthi bayeza babofe bahlalela nihleli khona yobe sekubhidika ibandla ke masekunjalo babo bese beshaya yabe imithetho hayi le eniyaziyo nina umfundisi bala ekhaya kufundelwa yena ngathola umuntu engitshela umhlola ngelinye ilanga la uthi ngithi yabuza ethi hayibo wenzani lapho wena uthi hayi ngiyafundisa ngithi mina hayi wena usumvangile wena hlukane nelathi ngoba usafundisa yabona nami ngifundiswa nje wangimelana ngimenje ngifundiswa ngomuntu manje wena mawuzothi ufundisa omunye ukuphathila athi ngithe izinto zala ekhaya ifundelwa mawusenike umuntu dumahlale kuleyo nto ungathi wena usamfundisa umfundisane ibandla lonakala kanjalo kodwa ngiyathemba ukuthi kuzophela ukufundisana ngoba manje ushembe wasifundisa waqeda akusekho omunye ofanele afundise okunye fanele nilalele mina la ukuthi ngithini inhle into enayenzelwa ubhombela ukuthi kuhanjwe ngonyawo kuyiwe entabeni yomhlangano uyazi masamba isamba lokuhambo abantu abangakholwa ngendlela abajabula ngayo besihalalisela indlela yonke le abanye bekhala bethi siyeza lapho baba nyazi lezulu sesifikile bayayibona indlela enokukhanya ukuthi umuntu uthatha kancane into yakuba akafuni ukuyibona uwathande nje mawuthiwa nje sonke i-American board hayi Nazareth shake amase ngise American board into angayazi ukuthi ithatha ukuthini ayikho ke indlela weManazareth la isegcinile uhamba ukhathale ngafaka ama-high cox akho ama-high cox kwaqwazi endlini yesonto kodwa masabakini bokuthuma la kushembe obheka nje mina ngoba mina ngisuki ngiye kwamanye ababandla noma ngiyangiwabiza amagama ngiye kuphi ngiyothi angisaboni kahle manje seniyancipha esontweni kunokuthi ninciphe ngithi mina uzani bafika ke befundise beyinhlangothi ezithize zamabandla bezobika la kumina ufika ngithi umthakathi umfundisi ngithi fika la kumina abi umfundisi athi manje hayi abantu bayangena bayaphuma bese ngimbuza mina ntwana ushumayela liphi hayi ngishumayela likaJesu nomthakathi ufika athi bathakatha yena bese ngimbuza ngithi njengoba uthakathwa wena ufika kanjani athi hayi ngiyavika uyavika ingaloku ikhalile nje manje uvika wena bese udedelani uthi nami kancane ngiyadedela uthi hayi ayikho le hayi nina niyagaga nobabili ayikho-ke weManazaretha indawo engaphezu kwale emhlabeni jikelele ngisho sopolitiki mina ngiyiphalamende kodwa bafika la kumina bazofuna lento abayiboni khona la nina nizodlala ngayo ningadlali ngalento yenu la yakhelwa kanzima iphatheni kahle njengey'khali zamantungo vele kamntungo lekhaya mani idedelile-ke
Iyobuzwa kunina niyawazi umthetho washoba omkhulu wathi uyibuza kunina uyoza ibuze ngisho emathanjeni izizukulwane zenu. Fanele siyiphathe kahle-ke lento maNazaretha amahle. Ngoba la ila khona impumelelo. Ila khona ukuphila. Ubona bonke abantu bezala sebekubonile ukuphila bayibona impumelelo. Ungifundela uPetro ukuqala 2 verse 4. Abantu sebeyibonile lento yenu ukuthi iyona. Manje nina niyabaleka kuyona. Usiyaba Sondela kuyo.
sondelani kuyo itshe eliphilileyo itshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu elinqatshwe ngabantu kepha uNkulunkulu likhethekile kepha uNkulunkulu likhethekile liyigugu impumelelo ilapha nokuphila kulapha ngakho sendolani kuyo itshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu kepha uNkulunkulu likhethekile liyigugu anobheka ngoba yila kuphela la ekusekhona amakhehla akwazi ukuyihambela kusekhona nezalukwazi ezikwazi ukuyihambela izalukwazi la ngaphandle zibulawa amakhathuni asikwazi sisheshe sigugu izalukwazi ngoba sitha zonke into engasile la ekhaya sibhenye isinefu liwijuba ingakho amakhehla khona ephila la eminyanga amakhehla khona ibulela ngento engasile zasemhlabeni ethi aqeda usiza athi afake olunye usizo nina-ke nabusiso ngemthetho nangalolu kholo lwenu niyabona nje izinto ezinhle zitholakala la kunina eNazaretha ayisekho izinto ezinhle la ngaphandle uyabona masihlangene la akekho ngathi akasebenzi akekho ngathi uyasebenza masifake lezi zimhlophe zonke sibahle sonke ngokufanayo akekho ngathi uxakekile ngoba uyiNazaretha uthandaza uxakeka kuyasuka eduze kwakho futhi manje wangena kula matsha amhlophe la wathi inkosi ngisize liyaphela usizo kufanele nabo bonke abantu abangaphakathi ethempelini kodwa ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ke kulabo abangasebenzi athi mayesithandazisa ababeke emthandazweni ukuthi ngelinye ilanga bagcine bewutholile umsebenzi nangalesikhathi sesibuya ke eKhenani noma siya abantu bayahalalisa noma sesibuya basho izwe lodwa bathi uzosikhumbula enyazo lezulu abantu abangakholwa bathi bakhala ukuthi imizi yoyise ifile bacela ukuthi manje ngithi mangibathandazisa bayithole imisebenzi ivuke imizi yoyise bacela la unyazini abakholwa labantu nomunye umama engahlangana naye endleleni yewasibuya nje uthi ngiyakuthanda nyazi lezulu ngoba abantwana bami bonke bangenile esikoleni ngenxa yakho awungifundela ke uMateyu 11 verse 28 kuya 30 Kusi Baba yetholakala baba zanini kimi nonke ninikhatheleyo nesindwayo zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo mina ngizakuniphumuza
mina ngizokumphumuza bheka ijoka lami bekani ijoka lami phezu kwenu bekani ijoka lami phezu kwenu nifunde kimi nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobekile ngenhliziyo khona imphefumulo yenu yakufumana impumuzo khona imphefumulo yenu yakufumana impumuzo ngokuba ijoka lami lihle ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula bonke abasosizini fanele bafike la ila zonke insizini zithanjiswa khona la nangu mama nje uthi abantwana bamnyazi lezulu bangene bonke esikoleni ngenxa yakho angisebenzi mina kepha kodwa kulo mhlangano wakho lo wade ngidayisa kona ingane zami seyingene zonke esikoleni yakho ngibona ukuthi iphatheni kahle lento yini ani uyiphuca umuntu yabona nina nibusisiwe nina manazari asebuhleni ngoba anele kulo kwathi into kwathi mawuthi iqhuzu kwendawo nasuka la ebuhleni kwathi iqhuzu kwelinye itshe sasuka sawe elinye idwala la sesikhonzela khona kunamhlanje ngoba umsindo wathi umnikazi waleli bandla khona umnikazi waleli bandla umkhulu inyanga yezulu la ebuhleni wathi umkhulu inyanga yezulu ahamba nami abangilandele bazi bangaphindiseli manje ningaphuma esandleni zonke isikhathi ngihlale nginifundisa kodwa mani lila kahle iyalo zami nophumelela ngibiza bonke abantu la emhlaba wonke ngathi kunina ngiqala ukuhlala la ukuma lapha mwenu ngathi nisebancane khona bezayo abangaphezulu kwenu namanje ngisasho njalo umhlaba wonke uzophelela la ngoba amasango la ebuhleni avulelwe noma ubani akukethwa umuntu bonke bayamukelwa kusho ingoma la ekhaya ayiza namhla yiza inamandla yawubhika
Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Ngibonga nakuba omkhulu Bhombela Isimeza Mampondo, nabo omkhulu Langa Khulunyanga nobaba uThingo. Ukusitholela le ndaba le ayinokuthula. Bese siya kuyona sisonke makuthanda wethu inyanga yonke masithanda. Nezimbili singazenza masithanda. Ngoba siyakho umuntu uthi ufuna ukulandela. Bathole yabo sabashiya neyabo sesithola leyithu. Lethu sifanele isanele futhi. Ngoba le yayisincane kunathi. Futhi le yayinamatshe. Ngoba masiya lapha suke singayi ukuyothatha amandla, abantu bahlupha. Siwe siyocela izibusiso, hayi usothatha amandla sithwalanga phela. Lento kaShembe yehle ezulwini. Mase kuthiwa sothatha amandla entabeni, ngabe sikhuluma ukuthi manje sathwala. Ubaba mkhulu kuphela wayekule ntaba wayokhuluma noNkulunkulu emnika imiyalo nemithetho yalibandla. Thina ke sesothatha lokhu izibusiso esikunikwa wena baba mkhulu. Kuze sihole ngempumelelo ibandla lakhe. Njengoba ngibona la impumelelo impela ngiyalibona leyanda. Noma bayazama hayi kunta ngayibuka nomoya. uShembe bonke bala. Ngiyacela ke sengiya ngasemaphethelweni sengiyacela ukuthi wonke abebekulolu hambo olungcwele ngenyama nangomoya uShembe bazabakhumbule akayisindlela zabo. Siphe izibusiso ngoba uma sihamba lolu hambo sisuke siyocela izibusiso kumnikazi waleli bandla obaba mkhulu. Nize ngayoni lento yeni maNazaretha. Yinhle. Futhi yenu ngeke nayiphuca umuntu isipho nje isalelwa indoda yakaShembe ilwela nina ukuthi nibe yilento eniyona namhlanje.
ngabe lamadoda amahle kanje awekho la ngabasotshwaleni ngabe nalabo mama laba abacule ngala ngaba bekho la ngabe semakethe badayisa ngamazambane kodwa ngoba uShembe wasilwela wasakha ukuthi sibe abantu abanje ngoba ilento ayithanda uye sibahleke sinje sengiphetha ke Manazaretha isiphetho sami sokugcina uma silapha mana sizoloba amagama ethi encwadini yokuphila ingubo lemhlophe Manazaretha asiyigqokise inyama nomphefumulo sigqoke ngeqiniso ukuthi kuze kuthi ekugcineni uShembe asikhumbule singavele simbathise nje akube uvuma wenhliziyo bese sikholwa ke ngokweqiniso inkosi usisenikuzwile amen asibeke enkosini uNkulunkulu wokhokho bethu uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke Shembe ongcwele abamkhosi lapha ngowakho zizindala singaboni siyona nsuku zonke sicela abamkhulu sigeze isipha engcwele esezulwini usithethele lonke amacala esinawo senze sifanele ukubizwa ngabantwana bakho bese sifundisa ukukholwa senze singalinga into zomhlaba eziphilayo yehlisela phezulu kwethu umoya wakho senze sibe munye njengebonga lasemende senze sihloniphane senze sithandane ngekhathi zonke bese siqedela izitha zokuNazaretha kunise ukugcwala umhlaba philise bonke abagulayo bese siqedela ukuphofu emzini yethu usenze singadingi usenze singesweli khumbula nentombi zentethelelo feza amaphuphazo bese upha amandla laba abafuna ukuvusa imizoyise balebele baganwe nalabo makoti abangabathola abantwana emzini bamukelise nabafuna imisebenzi bayithole ukuthi labo abahweba ngemfuyo yenza imfuyo yabo izalane yande nabalimi yenza isivuno sabo siphindaphindeke nabasembonini yamatekisi benze umsebenzi wabo ophathe ukuhloniphana nangokukholwa bese upha abafundi ingqondo ezikhaliphile ubenze baphumelele ezifundweni zabo bese wenza lelizwe esiphila kulona libuseke manje naphakade amen